NJ Sithole eza netende Stenga then nga-attenda ngabona u-NJ Sithole khani ngisindisayo uJesu ngaconvincwa amazwi ka-NJ Sithole. I was drunk ngezwe ivoice nje yakhuluma kimi ukuthi angihambe ngiye etendeni bengibhizi nemsamo yabanye abantu because umsamo ka-Abraham akuwona umsamo wakalithuli loyo. Ukufa kukaJesu masithola it was a punishment yamaRoma wonke umuntu ovukela umbuso. Uma wasifela uJesu sifelani phothini? Mina ngiyaliquestion iBhayibheli. Angifuni sithi is the word of God. Ongcono singathi it's a motivational book like any other books. But then the Bible that you've been reading speaks about uJesu nje a lot. Yeah, lo seBhayibhelini. Uyamphika manje? Angichaze kanje. Angikhola mina ukuthi khona uJesu obuyayo. uMoses wahambela kwathi uyithuna lakhe laziwa uNkulunkulu kuphela. Sazi ke lo wayebhala ukuthi yena wayaze kanjani ukuthi uNkulunkulu kuphela wazi ithuna likaMoses. Bahlanya iqalanga ngabo lento ethi umprofeti. Into nje imboni igama lesizulu elikhulunywa ngesingisi nje kuphela. Utheni yahlanya amakhono? Yeah, bahlanya. Baphelile abantu bakithi emasontweni kudlalwa ngabo. Sanibonani ninjani again. Welcome back to KZN podcast and a segment esihleli kuyona ile nethi sit down with Sane. You know what to do. You press like, you share, you leave a comment, and yeah, as usual, you know how I roll. I bring you in abantu abahlukene kwi-industry osaziwayo, osomabhizinisi. Namhlanje ngihamba no you know, I think it's a new segment ngihamba nomProphet. Well, ngihamba ngegiyalo okholwa ke namhlanje. Sawubona baba. Sanibona njani? Siyaphila, siyakwamukela la ekhaya kwaBhengu. Sibonge kakhulu nathi ukuthola isimemo la ekhaya. Yeah, sifisa nje ukuhlala nawe sikwazi kabanzi ukuthi ubaba umProphet Magejageja ubani. Where you from? Ngibuya Stenga kaMaphumulo. Oh, right here. So uzalelwe khona nje? Yeah, ngizalelwe khona ngumuntu wakaMaphumulo nje ngase ke sengimuva sengizohlala eStenga indani ekuthiwa iselindelani. Ngakhulela khona nje ekhaya. Oh, kunelindelane eStenga, hayi lelindelane lesi. Yes, khona enye ilindelane eseStenga beside lela eThekwini. Okay, so outside church, like outside church, who is umProphet Magejageja? Okay, umProphet Magejageja ngathi nje ngumuntu onenhliziyo enhle. Umuntu othanda abantu nje ngaphandle ke kwalokho ngisho ngithi futhi I'm a businessman kunezinto eziningi engizenzayo in business nakuma industries engikuwona abantu mhlambe abaningi abangakwazi lokho So umuntu osemabhizinisini. Yes, ngisemabhizinisini angahlangene nenkolo no cha enye into abantu abangayazi ngami ngisemateksini. Oh. Yeah, but ke izinto abantu abaningi abangakwazi ngami lokho. Okay. Mawukhula ke lapha eStenga ukhulela emndenini njani? They were traditional or bekuwumndeni okholwayo? Okay, umndeni engikhulele kuwona ugogo wami beka umuntu othanda ukusiza abantu kakhulu ngamakhambi zonke lezo zinto ephinde ethandaza. So ugogo wami washona at the age of 8 years. Mangina 8 ugogo washona. So ngase ngiyamuva ke ngamuva ngayohlala noaunt wami eStenga. Mangihlala noaunt ngiqale ngahlala ngedwa. Mangihlala noaunt wami eStenga sothi impela yes. Oh, okay. So ama families uyazi ukuthi mangabe kushona abantu abadala niyahlukaniselwa nabanye beyengala makushona ugogo wami uma wami nobaba wami baye bahlukana. Uma waseGoli original so wabuyela kubo ubaba wami wahamba wayozama umsebenzi so wa disappear wagcina kwi relationship nomunye umuntu yazike ngoba ukuthi akasabuyi ukuze ekhaya. So ngaleso sikhathi ngahamba ke ngiyozama impilo eStenga ngathi ngihlala noaunt wami kwangahlaleka ngagcina ngiyi-street kid ngase ngi-adoptwa ifamily yakwaMkhize eyayikade isonto ezayona. That's where I grew up ke kwaba ukuthi ngisesontweni yonke into yami yenzeka la ngiphambi kwesonto noma mina ngangingasonti ke until ke 1999 mangabe uNJ Sithole eza netende Stenga then nga-attenda ke that when I got saved ngasindiswa ke until 2019 ke ngaqala ngabuyela ezintweni zomsamo zesintu. Umama ngaleyo nkathi usushone kuphi? Umama uhlala eGoli ngicabanga ukuthi umama ngize samthola about 2004. Nathi sesiqala sesibheka sithe masiye emakhaya la sesikade sihlala khona kushona ugogo sathola ukuthi kunencwadi yabhalwa kudala ibhalwa usisi wethu omunye omdala sewashona naye. So lo sisi wethu ke eyibhalela umfowethu omunye omdala so sathola lencwadi kwayiyona esisizayo ke manje ukuthi sikwazi ukuxhumana nomama ngoba umama wayesevele wabuyela eGoli nje angasabuyi ukuzala. So nibangakhe uma noma benibangakhe ngisikhuluma ngomfowenu from the mother or just as a family? Umfowethu from umama ngicabanga ukuthi kumama siba yi9 but kubaba wami siba yi5.
Okay. Yeah, siba yi-5 kubaba wami. Uma wami laba bawu4 sizalwa umama oyedwa lona oyedwa ngaphandle. Oh, so wena umdala kubona noma umncane noma uphakathi nendala. Ngowesi-2 mina. Oh. So nabo babehlakazekile njengoba nanihlakazekile nje. Yeah, sonke sasihlakazekile lona omncane wayehambe naye umama ilast born. Ubaba ke waba neindlela zokuthi agcine imtholile ke kwaba ukuthi kodwa thina asikwazi ukuya kumama. Uyabona, and asikwazi ukutshela ubaba ukuthi sifuna ukuya mama ngendlela ekwakuhlukanwe ngakhona. Uyabona, so lo usisi wami wakhuliswa uanti wami, ubhuti wami lo wayehlala kamamncane kababa omncane wami. So sakhula kanjalo ke thema sengiadoptiwe kule family yakamkhizi, mina nobhuti wami lo mdala sase siyahlangana saba ndawonye ke. So umama wathatha i-accountability mase nimbona ngo-2004 msho besemdala naye manje phela. Yeah, ngathini nje sase siyabantu abasontayo. So azange sibe nokuhlala phansi mhlambe kuthiwa savele nje sajabulela ukuthi at least uyaphila sesimbonile uyabona, icondition esasimthole sekuyona esidinga ukuthi simnakekele singazoloku simbuza imibuzo eminingi ukuthi kwakwenzakalani. Okay, so uthi ngo-2019 uhlangana no NJ Sithole. No, 1999. Oh, 1999. Yes, ngihlangana no NJ Sithole ngasindiswa, but ngaqala ukuba active nje 2004 ngaqala ngoba ngase ngishumayela ngisho kushumayela 2004 until ke 2019. U2019 wona engaphumela ukubala, but iconviction yami yabantu laba Amadlozi yaqala ngo2017. 2017 ngayenza ngisindisiwe ngiyifihla, 2018 ngiyifihla, 2019 then ngase ngiphumela obala ke. Okay. So khathi usindiswa kwakunjani wabonani ngale yankathi? How was it like yini leyenza ukuthi okay I want to be saved right now? No, before sizosifika nje kule. I was drunk. Then ngezwe ivoice ngezwe ivoice nje yakhuluma kimi ukuthi angihambe ngiye etendeni. Mangifika etendeni ngafika nje sekuthiwa liyini ithemba lo ngenaNkulunkulu imihle yakhe inqunywa ngaya phambili. All right, ngesikhathi ngiqala it was a joke, uyabona ukuthi nje ngiye phambili ayikho into special, but kumina into eyangithusa lo ngesikhathi eshumayela uNJ Sithole ngangine picture yakhe kodwa ngingamazi enqondweni ngesikhathi ngisuka ekhaya, because mina ngafika sekubizwe altar call intshumayela ngizwanga. So le picture nginayo mangithi ngiyafika hayibo lo muntu lona osenqondweni yami nangu. Uyabona, ngiyambona exactly. So 2004 yaphinda yenzeka lento okushumayela umfundisi wasemandeni wakuthiwa MP12. Yenzeka lento then ngaqala ngase ngiba serious no man. Khona into ethize eyenzakalayo ngami. Uyabona. So ngaleso sikhathi iproblem yami ngiadoptiwe la ngihlala emzini waseZion. Ngala sengiqala ngo8 ngiyokhonza ngala ebandleni labasindisiwe bese ngiyabuya ngo11 ngingene la eZion. So into eyenzakala futhi yabo nje ngithandazela abantu mangibona into ngithi ngixoxa nomuntu vele athi umuntu uyaze kanjani lento ngoba iyenzeka kumina. So ngaqala kunomfundisi oloke engivakashela kwakuthiwa wakambatha ulinda mbathe lokho esivakashela njalo endlini ngimbalekela ngelilanga ngifice uyaboya ethi unginikeza icounseling. So ngaqina ngiserious kanjalo ke. Counseling yani manje? Angithi phela ungibonile ngimukela uJesu etendeni manje seyangilandela. Oh yeah, they used to do that. Seyangilandela unginikeza icounseling. Ungasezi esontweni. Yes, ngagcina ke sekukanjalo. But omunye umuntu wangisiza khona umfundisi osewadlula esenkosini wakwaPhahla. Bekuthi mangabe mhlambe ngenza into errong ngiphuzile ngeze esontweni kanje afika ngincoma athi hey uyashumayela kodwa. Uthola ukuthi mina bengisetshwaleni that day yabo. Athi hey ndoda ngizwile ukuthi ushumayele basindiswa abantu in ayibamba la noma u50 rand alihambe ivangeli yabo. So leyo nto yagcina ngibona sengathi ngidisappointa labantu. Ngaqala ke manje ngafuna ukwazi kakhulu ngalento. Ngoba ukuthi ke mina mangikholela entweni mina sisanesh ngiyayenza into mase ngikholelwa kuyo. Usabu sanesh? Because that's not me. Angis? Okay, Sane, yes. Oh, okay. Yes. So mase ngikholelwa entweni ngiyayenza into. Uyayibona lonto leyo. Mase nje ngumuntu othi into mase ethe uyayenza ayenze 100% ngaqala kanjalo ke. Okay. So uphuma ninike lapha kulomndeni uma ungabe okade uadopthe kwena lo kamkhizi lo weZion ufika nini ukuthi hayi sengayimela manje? All right, ngesikhathi umuntu ekhula kwaba ukuthi ngesikhathi sesiqala sesisindiswa manje izinto seziyaphambana.
akusamnandi kahle because sesiza nenye into manje. Then waqala ubhuti wami wafuna indawo esoqasha kuyona, saqasha yabona, saphuma siyohlala emqashweni, saqala manje safuna ubaba ke manje, saba in contact. Uzothuka isimanga ukuthi inamba kababa ngalala ngayiphupha, ngavuka ngafona ekseni, ngafuna umuntu okuthiwa uSolomon, kwathiwa nangu ubaba wakho, ngakhuluma naye ubaba, then sahlangana, ngathola ukuthi usesebluff. Mina ngokwazi kwami bengazi ukuthi ufuna imisebenzi eGoli. So ubaba wami ngesikhathi sesebluff sahlangana kanjalo ke, sathola isite. Yes, ula eThekwini kodwa sibonana. So thina sesesidenga sathola isite ke, saqala sakha umjondolo. That when ke saqala ke sahlangana saba ifamily. Wasuba strong kulento yesonto ke. Yeah, sengi-strong vele kulento yokusonta manje. Wavula ibandla lakho, ulivula nini ibandla lakho? Ngise-Faith Mission but that time anginalo ibandla lami, ngise-Apostolic Faith Mission. Ngaze ngagcina Faith Mission ke uqala ube umshumayeli kanjalo, umvangeli kanjalo uhamba ngama-stages akhona ngokuthi bebone umsebenzi owenzayo. Okay, mase bebonile begcine usuba into enkulu khona. Yes, angithi ngesikhathi usalida mina ngaqala ukuhola eFaith Mission ngisewumshumayeli ngenxa yendlela engangisebenza ngayo. So ya decide ikomiti ukuthi no, anginikezwe stipend. Ngaqhubeka kwaze kwagcina ke sengumvangeli kanjalo, ngagcina sengihola ke. Ngaphuma ke eFaith Mission sengishada ngo-2014. Ngaphuma eFaith Mission sengishada ngoba ngangishada nomunye umuntu owayenesonto. Then saqala ke sasebenza ndawonye 2014, 15, 16, 17, 18, 19 sadivorce ke. Then ngaqala ibandla lami ke. Senginale conviction futhi yamathongo ke. Yes. So lo muntu oshada nawe isindisiwe? Yes, wayesindisiwe yena. Do you think umshado mhlawumbe wasuswayi lokho ukuthi seniqala usuqala ukukholelwa entweni ezisemaceleni wena? No, angicabangi kanjalo. Iqiniso lithi ngesikhathi ngishada 2014 ngaphaphama sengishadile, angazi nami ukuthi kwenzakalani. So ayikho into engathi umshado wethu wawungasebenzi nje. Sasingazwani ngisho njalo. Papa manje ashadile uyangathekisa uyabona ngabe uzoshada umuntu angithi wa neprocess yokumthanda nenze zonke lezi zinto. Mina ngashada 3 months sazena. Uyabo lento yasemasontweni yepressure. Phela ngithi kuthiwa love at first sight. Mase ngicabangisisa kahle no man, ngapha mase ngishadile. Honestly, I really can't say ngangimthanda because ngashada ngiyithandela uma wengane yami. Okay. Beyibo lonto le. Ubunengane ushada? Yeah, nginengane ezi4. Ezu4. Yes. How many from umshado? Okay, nginengane ezi6 manje. Okay. Yeah. So ngashada ngathini? Ngashada nje nginengane noma wengane yami si right ngimlobolile, angazi ukuthi kwenzakalani. Ngapha mase ngishadile nje. I don't know ngempela ukuthi kwenzakalani because ngeke ngisho ukuthi lo muntu engashada naye ngangimthanda. In a way noma sengishade naye ngaqhubeka nje ngaba nentombi because kimi nje wayengagcwele enhlizweni yami, yebo lonto le. Is it possible ukuthi ungathanda nomuntu ongathandani naye? Yazi ukuthini ulala naye endlini kwenzakala kanje. Yabona manje ngamajida nihlohlane nithi hey yabo Sane uNtsembu kanjani, athi omunye hayi ngamthola mina, athi omunye hayi no asingabheja imali ngeke. Then you go there ufika usuyamthola uSane, then ngala noSane yafaka ipressure niyashada ngempela, yebo lonto le awukho ready, awuyidecideanga lento. And khumbula ngibuye eStenga sengiseThekwini manje ngihlala nomfoka Mgabi la eflatini, uyena orentayo. So masihleli la eflatini nangi lo sisi lo unamathuba angcono empilo okuphila, yebo lonto le. So uyangibiza ngizohlala naye, sengithola senginaye njalo manje, uyabo. At the same time uyangitshela ukuthi yakulungile ukuthi sibe ndawonye ngoba asishadile. Then isolution ukuthi sishade khona sizoba ndawonye. Angazi noma ngangifuna ishelter noma ngangifuna ufuna soft life. I can't say it's soft life ngoba kwakuyindawo yokuhlala kuphela, kwakungena moto, kwakungena lutho, zonke ezinye izinto ubenaze senami because bengiyiphanda vele ke ngokwemvelo, bengumuntu ophandayo, but ukumthanda I'll be lying shame. Nabathola ingane engakhi naye? No, asiyitholanga ingane. Ngesikhathi ngishade naye ngathola ingane ngaphandle. You can imagine. So you're really not in love? No. Ngangamthandi. Okay. In a way angithi umuntu makwamthanda uhlala ubuye umkhumbule. Mina nje angikaze ngimkhumbule lokhu sa divorce ngakhohlwa nje. Ngiye ngihleke mangikhunyuzwa umuntu awashada noSibani ba engihleke. Were you married to Umfundisi, right? Ulungi M. Now in God I'm trying to think, yeah.
Yeah, I know. Oh, you are the Magejageja. Asingambizi Oh, ngegama. sorry. Yes, Yeah, do you consider yourself as umuntu one-gift? kakhulu. Kakhulu. Ucabanga mhlawumbe i-gift yakhe inkulu ngale ndlela ukuthi inokuhlupha mhlawumbe? Yeah, inkulu gift yami kakhulu. The more ngikhula manje ngiyayi-understand because since from 2019 ngaqala lezi zinto zamathongo uyabona uku-understand i-calling yami ukuthi okay mina ngibizelwe lento kahle kahle ngicabanga ukuthi sengiyayimanage but kuqala benginama-problems kakhulu ibingihlula. Bekuhlula. Yeah, ibingihlula. So usuyazi exactly manje ukuthi kudingakalani kuwena? Yes, sengazi kahle manje ngiclear manje. Iziphi izinto ozenzayo to fulfill this gift? Okay, izinto engizenzayo ngiyayinakekela njengokuthi nga-understanda mina sisane ukuthi ngumuntu wamanzi. Akufuneki ngihlala isikhathi eside ngingayanga emanzini. Efanele ngihlezi nje ngisondelana namanzi into yami clean iyawathanda amanzi kakhulu ukuze iqhubeke isebenze. Nga-understand ukuthi ngumuntu womuthi ngiyawusebenzisa umuthi mina khona amathonga akumina alashwa ngomuthi kuphela ngisho ngathandaza kanjani ngeke kwenzeke lutho mase kuvukile kudinga ukuthi ngibe nezihlahla ezithize engizidlayo. Nga-understand ukuthi ngumuntu womsamo kakhulu yabo. So ngicabanga ukuthi sengiyakwazi manje ukumanage gift yami sengiyazi ukuthi makunje isuke idingani makunje kusuke kudingeka ngenzini. Sorry baba ngifuna ukubuza ukuthi one of your popular videos uthi uyabathanda abafazi. Yes. Why is it important as a leader or as umuntu osebandleni to show your weaknesses sometimes? Okay. Inhloso yami yokwenza lokho yazini. You see umfundisi abantu besifazane baba comfortable kakhulu eduze kwakho. And more especially lezi ingane ezincane ziba comfortable zize ikhohle ukuthi ubaba umuntu nama weakness. So I'm trying to show them ukuthi ngumprofeti it doesn't mean ama weakness awekho. Sinama flop abantu abasalifuni isonto sibalimazile because siziveze siyabantu abaperfect kubona kanti asikho njalo. So ngizama ukuthi umuntu osondele eduze kami akathe esondela azi ukuthi kune side lobuntu ekufanele ukuthi mbayelibona ukuthi liyavuka ulibalekela kanjani kumina. Ukuze angazigcini esethola into angayizelanga la ngithi la uzela ukuphila kanti uze endodeni the more seba comfortable kakhulu izogcina indoda ivuka ubuthakathaka bakhe. The next thing indoda izithola isiyenza into wrong kuyena. So ngizama ukuvusa le generation ezemva kwethu ukuthi abefundisi babantu ningakhohlwa ukuthi basenyameni. Mfunde nje umfundisi wakho mayiseqala evukwa izinto zenyama ukwazi ukumbalekela avoid because kulula ukubalekela into oyaziyo kunokubalekela into ongayazi. Don't be comfortable kakhulu azi ukuthi indoda le udila nayo. So iyona picture engangifuna ukuyipainta le ukuthi nabefundisi ngibanikeze ithuba lokuthi madoda ake siphumele obala ukuthi siwobani singambathi isikhumba semvu kanti siyimpi sasivele obala ukuthi sinama weaknesses so that labantu mabesondela eduze kwethu bezosondela be-aware ukuthi masivukwa lobuthakathaka basi avoida kanjani bakubalekela kanjani ukuthi bangene ogibeni lwethu njengabantu. Okay. Some of Christians as on your social media bakuthuke ngale ndlela osuyithathile. So now when you decided ukuthi okay isonto lami mina like how would you describe your church? Maybe angiqale lapha asingeneke manje like liyini isonto lami? Isonto lami isonto la umuntu abawuyena. Ekufanele ukuthi umuntu angakhohlwa abantu bakubo azi ukuthi Yesu uzokhonza uNkulunkulu but unekhaya. Isonto lami lishumayela ukubaleka kwekhaya ukudlula ngisho isonto because I don't think umuntu wasesontweni ngicabanga ukuthi umuntu wasekhaya. So umuntu nomuntu nekhaya avela kulona unenkolelo avela kuzona akhuliswe ngazo uphethwe izona. So angikwazi ukuvela kuwe ungowakabhengu mina sengizokutshela ukuthi khohlwa wongcolosi nakalento eshuwe yimina. You know ama families wethu are divided kangaka ingenxa yama beliefs wamasonto. Kanti uNkulunkulu akazalidala isonto wadala ikhaya. Yingakho akekho umuntu ozalelwe esontweni wonke umuntu okhona emhlabeni uzalelwe ekhaya. So siqhakambisa amasonto sikhohle ukuthi abantu bemndeni sifaka idivision ngenze isibonelo nje ufika la usuka unomini mawufika ekhaya umyeni wakho uthi akwenzeka ukuthi uzothi wena hayi bamagejageja uthe enkonzweni kwenzeka ukuthi it wrong leyo nto ngoba umuntu akasiyena owesonto owasekhaya. So isonto lami libuyisela abantu kwimvelaphi yabo
ukuthi asiphile ngokwemvelaphi hayi ngokwemthetho esizwa ngabanye abantu nesibhalelwe phansi. uNkulunkulu asim-experience ngamasiko ethu, asim-experience ngespirit hayi ngencwadi esibhalelwa abantu esingabazi nathi nababangakholelwa kuzona, ngoba awubaboni labantu abasibhalela lezi ncwadi bese emasontweni ithini esigcwele emasontweni. Ngakuzwa ngelinye ilanga kwezinye zenkulumo zakho uthi khona eBhayibhelini kunamavesi akhuluma ngamadlozi, if I'm not mistaken. Yes, what do you mean by that? Are there any? Akhona amavesi akhuluma namadlozi. Nangu uJesu kuMatthew 17 verse number 3 kuthiwa wayesentabeni ekhuluma noMoses noElijah. uMoses noElijah bashona kudala uJesu before abekhona, kodwa uzwakala ekhuluma nabo. They had a conversation yena uJesu nama ancestors, because uMoses noElijah basebeshonile. uMoses wazi wahambela kwathi ithuna lakhe laziwa uNkulunkulu kuphela. Sazi ke lo wayebhala ukuthi yena wayaze kanjani ukuthi uNkulunkulu kuphela wazi ithuna likaMoses. So but uthola izinto eziningi, even lona iBhayibheli lilodwa lingamadlozi, ngoba labantu ababhalwe eBhayibhelini akekho ophilayo, bonke sebashona labantu. And then you speak of uthi uNkulunkulu uJesu mangabe shona esiphambanweni wafo ihlazo kwehlazo, amakholwa ayevuma lonto. No, ukufa kaJesu masithola it was a punishment yamaRoma wonke umuntu ovukela umbuso. Asiqale la, i-charge yakhe ithini? Icala yeligwetshelwe lithini? Lithi uyinkosi yabaJuda. Ngaleso sikhathi wayevukela umbuso wamaRoma, wayibiza ngenkosi, ngokwabo wayengayona inkosi. So isizathu sokufa kaJesu, i-charge ayisho ukuthi izono zabantu, ithi uyinkosi yabaJuda. So sesingena kanjani la isithi ufele izono zabantu? Number 2, if wayefele izono zabantu, why wafa nabanye abantu abawu2 baba u3 esiphambanweni? Kwangamele yini afe yedwa kuthiwa lo ufele izono zabantu? Number 3, yes, including le 2 afanayo, kusho ukuthi babefela amacala abachargewe ngawo, hayi izono zabantu. Okunye ngifuna sikubheke, uma wasifela uJesu sifelani phothini? Why are we still dying even today? Why kunemncwabe engaka senza into esesiyenzelwe siyelani la isesiyelwe khona? Phela kuthiwa saphinde sona kuphi khona? Ngoba uJesu ufe kuthiwa kona uAdam kwase kujeziswa thina kuyo yonke lento thina si-inherit ububi. uAdam, isono sika Adamu siphezulu kwethu, kodwa isibusiso sika Abraham asikho phezulu kwethu. Uyayibona lonto leyo. So mina ngiyaliquestion iBhayibheli. Angifuni sithi is the word of God. Ongcono singathi it's a motivational book like any other books. Uyabona? Because kunezinto eziningi that am against it eyisho iBhayibheli. Bese lithi unamadlozi akobulawa akhandwe ngamatshe. uNkulunkulu onjani kanti lo namadlozi udalo ubani? Wena mawunezingane ezimbili eyodwa bese yenza into ongayithanda uthi ayibulawe ikhande ngamatshe. Weza uma kwaThabo best uthini? Uyakhala uthi ngifisa ngathi ingane yami ngashintsha iphinde ibuyele kube ingane le ngifisa ibe yiyona, akasho ukuthi ayibulawe ejele. Why uney'nseka zokuthi izele? Wonjani lo uNkulunkulu othi fanele lo nedlozi akhandwe ngamatshe abulawe? Uyabona, uyalithola leli verse ukuthi nakhona le address abanye abantu, alikhulumi nalabo abanamadlozi, likhuluma nalabo abangenawo ukuthi bona bobulala laba abanamadlozi. What about izinto zabo bona ezingathandeki nabo? Yabo. So when you transition from being umuntu osindisiwe to umprofethi lo yena manje, do you get a vision? Kwenzakalani? Ngangihlusho ugogo wami kakhulu, kanti vele ke mina la engangikhona 2017 I was still married, ngase ngiqalile ngisebenzisa umuthi, yabona. So njalo against the mangishumayela kube khona ivoice ethi I know namanga tshela abantu iqiniso. Mangithi uJesu yena yedwa kube khona iphimbo lithi unamanga, khuluma iqiniso. Akuyena uJesu yedwa, wena uyazi ukuthi ulungisa umsamo wakini, izinto zakho zilunga nje ngoba usulungisa izinto zakini. So benginama visions, ngibona ugogo wami ngefasta but still lokho ibuya lento akhuluma into yenzeke ngakusasa, akhuluma into ngazi ngayibuza onjani lo Sathane okhuluma izinto zenzeke. So ngaqala ngaba nezimoto ke sengenza lezi zinto zomsamo ke manje. Mangibane ngikhuluma imoto engaba nayo iNP 300, ngase ngiba neMercedes C180. So bengenamoto sakhuluma ngonkulunkulu? No benganamoto. What if bengakaqondani? No, hayi ukuthi bengingakaqondani, bengi-wrong, bengibhizi nemsamo yabanye abantu, because uAbraham, umsamo kaAbraham akona umsamo wakalithuli loyo. Umsamo wake sicabanga nje sengilapha ekithi ngithandaza ngibiza uAbraham, ubani loyo emadlozini nakithi? Yabona, ngoba masingenza iDNA awunalo igazi laAbraham, yabona. So igazi elizovela labantu bakini
njalo nje umuntu why kuvela abantu bakini nese bashona makuthatha mangabe beyohlonzwa lapha ya kutholakala iphisi ethile kuthiwa kuthola umuntu ongaziwe bese iyahlonzwa kuvela abantu bakubo akuveli uAbraham akuveli uJoshua akuveli uJoseph ngisibuza umbuzo laba bantu malento ingasona iskesh labo Abraham bakhona ubani odla ama royalties abo eBhayibhelini because ama royalties estory esithinta ingonyama ushaka aya lapha ya endlunkulu ayapha ama royalties apha adliwa ubani ama royalties kaAbraham kaPaul kaPetro uf labantu bake ba exist do you think ama families abo ngaba wafuni na uacknowledge ukuthi yithini esizala uPaul yithini esizala uPetro so in other words uthi labantu abaseBhayibhelini ngathi abakaze ba exist ngokucabanga kwakho I doubt majority of them ukuthi bake ba exist ngicabanga ukuthi izitori nje ezathathwa ngokuhlakanipha zahlanganiswa njengalesi sikaHure nje sokuthi wahamba phezulu kwamanzi noKrish khona izitori ezirelate noHure khona izitori ezirelate noKrish lapha eBhayibhelini kodwa bese ziya round off zonke kuthiwa hayi ezikaJesu uyabona ngiwenzela isibonelo kufana nokuthi nje yena uJesu ifamily yakhe umuntu omkhulu kangaka do you think ifamily yakhe ngaba ifuna ukuacknowledge yaziwe ifamily yakaMandela Moses siyayazi siyayazi ifamily yabantu abaningi abashona yako Chief Albert Lithuli siyayazi iphi ifamily efuna ukuvela obala ithi thina siyifamily yakaJesu iphi so ucabanga ukuthi ngabe isakhona abazukulu bakaJesu izizukulu zezizukulu kuyazalwana Moses so in other words enganasi sakashaka isizukulwane esisekhona so in other words ngokwakho nje noJesu akaze aphile but wombone nje lengesiphambanweni well ngimbona kanjani ngabona uNJ Sithole khani ngisindisa uJesu ngaconvincewa amazwi kaNJ Sithole hayi kaJesu so angaze ngimbone uJesu elengesphambanweni njalo mangicabanga ngoJesu ngicabanga iPassion of Christ majority of us sicabanga umlungu lomhlophe abamgwazayo sicabanga imovie nje sayenzelwa but then the Bible that you've been reading speaks about uJesu nje a lot lo seBhayibhelini uyamphika manje angichaze kanje angimphiki uJesu kwabakholelwa kuyena kodwa mina ngikholelwa edlozini lami la kumvela inqani uNkulunkulu kodwa bakholelwa kuyena no I don't criticize them kufana neIslamic mina angeni lapho kodwa futhi angiba criticize abantu abakholelwa kuzona lezo zinto enjalo uthi uma ngabe bethi I think I don't know what is Bartimaeus or whoever or wathi uJesu ndodana kaDavid so in your way to believe ukuthi uDavid wathi uBartimaeus Jesu ndodana kaDavid ngoba uDavid is an ancestor ancestor ngokwaba ngithi bathi uJesu ungena kwilineage yakhona kaDavid angazi nakhona kanjani explain ukuthi kanjani so ingoba kuthiwa ngoba uNkulunkulu wayethembisa uDavid ukuthi umkhulu uyozalwa kwakhe then mayithi Jesu ndodana kaDavid usho uDavid ufile ngaleso sikhathi so umbiza ngeancestor yakhe so mina ngokwami saziwa ezweni lemimoya ngabantu bakithi abahamba emhlabeni asaziwa ngalabo baseBhayibhelini mhlambe singacishe sithi ke iBhayibheli isibonelo sokuthi nathi singaxhumana kanjani nabantu bakithi kodwa singasho ukuthi ilona ekufanele sisitike kulona because lo uNkulunkulu akashintshi yena lokho wabhalwa 1000 years encwadini namanje akaguquki akakhuluma ufanele njalo umbambe according to the scripture uNkulunkulu wencwadi no never uyabuya nje sekusele kancane lokusaza mhlambe ngenza nje usuphenduka lento ekhulumayo ngoba insuku zokugcina kuthiwa insuku zokugcina niyokwenza nje saza la kuthiwa insuku zokugcina lunini lumhlakabalo losuku lokugcina saza la kuthiwa insuku zokugcina no baba bethu bafa bethi insuku zokugcina sonke siloku sifa nje nabangaphambi kwethu babethe insuku zokugcina siloku sifa lezi zinto ezenzakalayo Sane aziqala ukwenzeka bezenzeka way back 2000 years ago bezenzeka ngizwenzela isibonelo mabenza research ngesikhathi kufika iCovid ayiqala kuba khona into eyenza abantu bafaka ama mask ike yaba khona before umlando uyaziphinda phinda emva kweminyaka ethize angikholwa mina ukuthi khona uJesu obuyayo angikholwa ngoba yena ingani batho wenyukayo waphinda wehla wasipha iziphiwo zikamoya basho kanjalo mabashumayela imphi lobuyayo ngoba kuthiwa nje ukithi ngomoya uzobe sebuya kanjani futhi nibuye nithi ukithi ngomoya so kune confusion ekhona lapho do you think the debate between isintu nama Christian will ever end or stop or siyophila kanje ukuthi lo ukholelwa kuloko umkholelwa kulona ngeke iziphele more special ama Christians are emotional and stubborn yabo they are very stubborn and emotional every time ungena nabo with debate they will tell you according to the scripture ngeke akutshele ngemvelaphi yakhe
according to the scripture. Yingakho kwi-rate yama-divorce ibona abaphezulu kakhulu, kwi-rate yokwenza izinto ezimbi ibona abaphezulu kakhulu, because these people, they're not themselves. You know ukuthi mabhengu lento abayishoyo yonke abakwazi ukuyenza. There is why bekuma-front page bajolile kodwa bathi ngajolo, baphili opposite yempilo abayishoyo. Manje wade bhaliwe othujolile noma yayishona nje. No, bengekho even aware ukuthi khona obhaliwe ncese Nkosi yami mangabe efila kanjalo. No, nami phela bengiyingxenye yayo lento, and ngiyingxenye yayo ngazana nabantu abaningi ebebeshumayela, bengishumayela kuma platforms amaningi mina bengaziwa yabo, so ngazi ukuthi impilo yelapha iphilwa kanjani. Even bona namanje yazi ukuthi bathini kumina mabe bekhuluma namafundisi bakhona Mageja mfethu awunginike lento owenza ngayo, because they don't believe lento yabo ingabenza beba abantu abangcono. They will come and say, hey Mageja mfethu yazi kodwa ukuthi ngiyasaba ukuthi wena ngelanga uzokhuluma kodwa mfethu ngiyafisa ungisize izinto zami ayihlangane, kodwa emva kalokho bese epulpit akhulume opposite yalento kade isho kumina. They believe even mina ngithwele nginenyoka, ngoba kwalento abayishumayela yabakholwa ukuthi ngenza impilo yomuntu ibe ngcono. Nayo lempahla ithi ngqongqotho uzovulelwa, kodwa abantu bangqongqoza akuvuleki iminyango, ngoba sinokhiswa ngokwencwadi. uNkulunkulu simbhalelwe phansi, asimazi uNkulunkulu. Uyabona, simbona ngokwencwadi, ngokwemibhalo esebenza kwabanye abantu. Kuthiwa cela uzophiwa, bese bethi kimi ke hayi uMagejageja wahlulwa ukuthi izinto eziphathekayo zazingenzeki. Mina ngikaze ngifuna into eziphathekayo. Yili iBhayibheli langisukela la ngithembisa izinto eziphathekayo. Lathi mangicela ngiyophiwa, mangingasacela, mase ngicela ngingasaphiwa akumele ngiquestion into engiyithenjisiwe. Wasushintshe indlela. No, ngangivele nginama visions, but angiyisoli ukuthi ngashintsha into engangisebenzeli ngangena entweni engisebenzelayo. And ngangivele ngiobserve ukuthi labantu laba bamadlozi izinto zabo zihamba kahle vele. Kusho ukuthi khona i-error khona between thina nabo laba bantu. So what do you advise kulabantu bamasonto angathuthuka, amasonto abo or life yabo ke engathuthuki? Abayo check umsamo. Umuntu uphunyeleliswa idlozi lakhe. Akungelo siphumelelisa umuntu akayolungisa umsamo wako. And umsamo, by the way, into engadingi imali, imbuzi nempepho hambe uyolungisa into zakhe emsamo. Awudingi inyanga, awudingi sangoma, awudingi improfeti, uhambe uyokhuluma ulungisa into zakhe. Yini umsamo? Umsamo yila ngathi is a system of authorization. Yila okwazi ukuthi iportion la okwazi ukuyinquma ukuthi la yila ngijika khona izinto engixhumana khona nokhokho bami. I-altar ngelelimi lweni lokholwa kuthiwa i-altar. Uyabona, umsamo ufana nepulpit esontweni. So yonke ifamily fanele ibe nepulpit layo, hayi ukuthi igcine esontweni kuphela, ngoba abantu akubona abasesontweni. So yila abantu abaya khona. By the way, umsamo omkhulu yena umuntu, ngoba amadlozi akini aphila la kuwe. Mawusuthatha iportion ethile uyikhatha la kwakhe, usuku usubalethe ukuthi yonke into yami ngifuna nibe khona kuyona. So le ndawo yila mina nani esizokhuluma khona, sihlangane khona, sidiscuss indawo zala ekhaya, isigodlo la kugodlwe khona imfihlo namandla ekhaya. How often am I supposed to go emsamo wami? Mina ngiya every day. Okay. Mangivuka nje kuseni ngiqala emsamo, before ngize la ngibikile ukuthi ngiya kwi-podcast kanje ngicela nihambe nami. So would you say umsamo kusho ufana nomthandazo noma usukusubstitute umthandazo nomsamo? Umsamo kahle nomthandazo into eyodwa, lesithi kuthiwa indawo yokuthandaza. Ngithi into eyodwa, just that uma uthandaza most of the time uvamisa ukunhlanhlatha, kanti emsamo ubeka indaba iqonde ngqo ukuthi ukhuluma nezinyanya zakini. Yini umhlanhlatha manje? Umhlanhlatha ukuthi nje uthandaza la uthi wena mveli inqangi, wena mshaya amaphiko emzini phezulu komuzi kaFaro, kodwa uwazi kwamuzi kaFaro. Kusuke mhlawumbe ngoba usunalo lolwazi lolu. Yes. Kuyesuke kunjani ukuthi umsamo ungcolile? Okay, umsamo makuthiwa ungcolile, most of the time uzothola ukuthi khona umuntu ogangile ekhaya, or umunye uhambe wayenyangeni walanda izilwane. That's when sekuyizilwane ezidominator ekhaya, kungase wona amadlozi adominator ngenxa yezenzo ezithile ezenziwe la ekhaya, noma khona umuntu othize okuvalile. Kodwa leyo nto kuyilungisa akudingi umuthi. Njoba ngisho kudinga nje impepho, ubilisa impepho, uhambe uyochela, ugeza umsamo wakho lapho, ugeza amathuna kini, uqede uthatha imbuzi, uhlanganise nenyongo, uchele igceke, ugeza igceke, uphinde nihambe nithathe niyogeza niphume ngaphandle, ngoba umsamo omkhulu phela wena la idlozi lakhe lihlala khona kakhulu. Okay. No, Prophet, why ubizwa ngomprofeti?
Okay. Awubizwa ngumfundisi, ubizwa ngumprofeti. Ngaqala ngisasindisiwe kahle kahle mina ngiyena ngisho umprofeti steward of mystery. Ngumuntu wezimfihlakalo. So but into eyenza abantu ba understand kangcono ukuthi usebenza kanjani yikho ukuthi bathi umprofeti. Yingakho and ngesizulu imboni nje, umuntu obonayo izinto. So ngeza ngizohlola kuwena. Yeah, you can. Ngiyengizwa abantu abasindiswe most of the time bethi manje ngoba usewaphuma kuthina yini esafuna ukubizwa ngomprofeti bahlanya iqalanga ngabo lento ethi umprofeti into nje imboni igama lesizulu elikhulunywa ngesingisi nje kuphela. Utheni yahlanya amakhono? Yeah, bahlanya. So you think I can come and consult? Do you take my bookings for real though? Yes, I do. Uhlolela abantu? Yes, I do. How? Since when? Oh. Well, why am I even saying since when as if I know? Yeah, ngiyabona boss, ngiyabona yes. Okay. Ngiyabona impela nje futhi. All right. So guys, ngicabanga ukuthi and guys, like you mix serious, you guys know because I don't know what to say. So Prophet Magejageja sijabula uba nawe mhlambe yini ongathanda ukuthi sivale ngayo ukhulume nababukeli bethu. Okay, mina ngingathanda ukuthi You can look at that. ababukeli abake bafocus ekubeni ibona. Baphelile abantu bakithi emasontweni kudlalwa ngabo. Baphelile abantu bethenjiswa ukufa nokwesaba. Labantu abamhlophe abasithembisa ihogo nokwesaba bona badla impilo. Ba enjoy ama resources ethu as an African. Badla yonke impumelelo yethu, badla yonke izinto eziphathwayo kulokuthiwa thina siyobangcona ezulwini. Impilo yomuntu umsamo womuntu, impilo iphethwe abanikazi bempilo yidlozi lakho umuntu. Ake sifocus ezintweni zakithi ezisiza thina njengesinto esimnyama, sifocus kubuthina kwimvelaphi yethu. Sikho isihlahla esithelayo uma impande zazo zingagxilile phansi enhlabathini. Mhlasa gxila kuma ancestors wethu ayizimpande zethu. Impilo nathi yokwenza okungcono kuthina. Ngiyabonga kakhulu. Nizwile kuthiwa focusani kuthiwa sikho isihlahla esikhipa ama-fruit singazi ama-roots. Yes. Asikho isihlahla esikhipa ama-fruits uma singekho rooted and being rooted. Guys, thanks so much for pulling through. As you know what to do, you like, you share, and you leave a comment and you watch the adverts. I'm going to see you on the next episode. Bye. Thank you.